Ngizomuhle na ngosana. Emlungu. Yebo. Yala. Ngosana. Yinino Jehova. Yimlo. Hayi wena bona manje Dole uyabona uyagangasha mina. Yini? Ugcoka yini namuhla? Sikipa sakho. Sikipa sami usigcokelele namuhla ngiba nokuvumela ukugcoka isikhipa sakho shame. Siyangifanela mngane sikipa sakho yu. Uyabona ama-house-girl bangena emakhabhethi nabantu bayebelungu bayasigcokela manje Sikipa sebetikipha tebelungu tiyasifanela guys ngibuka nje ukuthi umuhle njani. Even amabhele ibambe kahle but anyway mina Bathi lo mlungu nyani nakagcwala isikhipa sakhe sesobo oyophuma lamabhele siyowenda so sibe nemabhele. Ngikuhlala ivabasho nje abathi uma ugcoka isikhipa sendoda kumele indoda sigcoka athi lamadoda isikhipa tethu nifaka amabhele. Shothi nawe nasosigcokile mngani sophuma amabhele. Uphuma amabhele vele qinisile wathi stretcher nala futhi ngalasizwe wathi stretcher kancane. Ngiyadlala. Ngitamkhaba Ngiyadlala mara usigcokalene phela isikhipa sami. Sebelungu lesikhipa lelo. Siyafanela. Driver kubona kahle le style. Siyafanela isikhipa sebelungu nasibona. Ndasiba sibhale kuthini? Ninenhlaniphile ngiyathi niyanqoma futhi. Nani ningena ekhabethini ebelungu beni nigcoka amaskhipa senu. Impahla tebelungu uyathatha ugcoka isikhipa na ufika endlini ugcoka. Ungagcoka ngeke ugcoka khona. Ukhombisa ukuthi sisonke. Impahla tebelungu siyadigcoka vele. Mina nje ukuthi ngale andefule ukuthi ngifihle shame. Ha, vele lo ungangena ekhabeni lo ngathi igqoka vele ama-underarm. Athi ngifihle yo. Impahla tebelungu guys. Angigcoke i-under yakhe. Ngibonga nani? Phela nasengigcoke i-under vele short sekubi. Angithembe kahle wena. Mara sona leso. Ngibona ngathi sami mara sisesami shame semlungu. Sokuthi ngama-G-string ngagcoka ngangena ekhabethini ngagcoka vele. Uyagcoka wena? Angidongithi mina if la. angiyigcoka. Shokuthi nangena ekhabethini nama-G-string ngawuthola uyogcoka abani? Angazi ukuthi mina ngina-G-string ngithi mina if benginawo ama-G-string. Oh. Ngidongena ekhabethini. Siphatha sakho. Awugcoki lokho siphatha mina. Guys ngiyamkwatela Dole namhla bazogcoka esemtamo. Ha? Guys ngifuna ukubona ukuthi lesikhipa siyangifanele. Kusolo silapha ekhabethini usifake sisephepheni sinyuwani. Mina asingithathe ngigcoke ngibone shaya ukuthi angifanele. Muhle. Skipper sami guys. Siyangifanele sebelungu ugcokani. Uphuma ke wena mos. Hamba uphumula isikhipa sami. Skipper sebelungu.